Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Udaba ke luthinta ke ikhuphuka nezakho kumcimbi ohlelwa ungelovi osegoli ke bafowethu. I-competition ke yalonyaka lapha wengane zakwethu lensizwa ishilo ukuthi ke izofaka amapholi ke lapha ku Facebook bese kuyavotwa ke abalandeli ke lapha abacula bazongena njengamanje abacula bakhona ke lapha abavotelayo bawu7 ke lapha wengane zakwethu ke ukhona ke lapha uMashelela, uMroza, uNjoko, umnikezwa, umlabalaba, umzukulu bese kuba umdumazi, uSikweleti, omacekeceke ke lapha wengane zakwethu. Ipholi izohlala ke insuku eziwu2 ke lapha wengane zakwethu abantu abahambe bayovota ke lapha ukuze umuntu iciko lakhe lingasali ke ngaphandle ke lapha wengane zakwethu. Kodwa ke kubonakala ke omacekeceke baqenqeleza phambili ke lapha bafowethu lapha kwipholi ke lapha bafowethu okusho ngokusobala ukuthi lezi insizwa ziyathandwa. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngezuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile ucenzela subscribe kuzene phela ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta i-video entsha si-channel siyabonga. Uzongena wenegcineni izohamba la emhlabeni masishaya isikhathi